engikhulumayo ngicabanga ukuthi abaningi bamazi ugogo uMsileki noma phela uzomazi ngaloko nawe usukade ukubheka udlona usukwazi ukuthi uyakudinga. Ngiyazi umuntu ungena lapha phela ngoba ebheka lento ayidingayo ukuthi ngenzeke mhlawumbe ugogo usekhulumile ngayo. Namhlanje iziningi izinto engizolonge nginizela nazo kodwa namhlanje ngibhekene kakhulukazi nabantu besifazane lapha ngiqonde khona ngoba inkulumo ibheke kubona ngqo, kodwa kungenzeka nakuwena umuntu wesilisa nawe kube ungaba nako ukuthinteka kuloyo nto engizobe ngikhuluma ngayo namhlanje. Engizokhuluma ngabo kukhona labantu labo othola ukuthi mhlasimbe abantu besifazane unebhadi nje emethi uthandana nomuntu wesilisa kuba nje isikhashana esincane useyamshiya, noma nje uma ethandana naye bengakabonani ukuthi baye ngasenkonzweni noma ngasocansini kuhle kumnandi kunje yaya, kodwa kunenkinga uma eseke nje wamvakashela umuntu uyakanye kuyena. Okwesibili umuntu useyambalekela akasamdinga akasamfuni noma mbone. Okungenzeka kube mhlasimbe wena nawe unaleyo nkinga yokubalekelwa abantu besilisa, unaleyo nkinga yokuthi noma ngabe kuthi unomngane kodwa nje umuntu uzwana naye isikhashana esincane umbone esephumile kuwena esekuzibe ngathi khona into yanixabanisa noma khona into eyinkinga. Kungenzeka kube kukhona lento ekuwena efuna ukuthi isuswe kuwena kuqala ukuze usale nawe ube umuntu ozothandeka, ngoba kukhona izinto ezibalulekile kumuntu empilweni ekufuna kuhlale njalo uzenze uma umuntu ukuze wenze ukuthi igazi lakho lihlale liklini lilihle. Kubalulekile ukuthi vele uma umuntu uhlale uthole izinto ezizogeza igazi ukuze ube negazi eligezekile, ube usisi omuhle othandekayo, ube usisi onegazi elihambayo, hayi igazi elimile, ngoba unegazi elimile uthola ukuthi kwenzeka zona lezo zinto kodwa wena mnikazi ekusuke kwenzeka kuwena uyangaboni ukuthi kungenzeka kuba lento yenziwa igazi elimile. Igazi elimile bakwethu kusuke lizomisa yonke into yakho, ngoba uthola umuntu wesilisa uthi usufika kuyena ayi yazi bengimuke ngathi ngiyamthanda, ngibuke ngathi muhle, angabe sakubona nokuhle, angabe saluzwa nalolo thando lolu obekade luzwa ngalesikhathi wena ungakazi uzuye kuyena. Uthi ungafika nje kuyena avana bonke ngeke mina ngingeni indaba letho, ayibonela abanye osisi abanegazi ligezekile, atholane nalo sisi uyahamba uhamba nalo sisi ukushiya phansi. Ake sizameni bakuthi abantu besifazane ukuthi sizinakekele nathi sizinese ngakho konke, kangangokuba ngisho noma ngabe kuthiwa nje-ke igazi lakho kalimile unomuntu wakho nje wesilisa, kodwa thola izinto nawe ozoyisebenzisa njengomuntu wesifazane. Ungayi nje kubabaza wakho ngobuso uye nje ungakazi nje uvuke nje ugeze nge-sunlight yakini ugeze uqede, noma ngabe uyaziphopotha umuhle kanjani. Ufuna wazi ukuthi into ekuyiyona ebalulekile othandweni nekuyiyona eqhuba uthando umuntu wesifazane nesilisa yinye qha. Uyangizwa ngithini kuwena? Yinye qha, sikhuluma iqiniso laziwa uThixo neqiniso laziwa inombani ukuthi-ke abantu into abafuna ukuyibeka injengoba iqiniso elimsulwa kufanele ukubaba mayengena kuwena angene kuwena akuzwe tight noma akuzwe shisa noma umnandi ungenawo amanzi wobili uthegeqe uyintombi yakwenu ke lapho. Lapho ngiyakutshela inkosi impela iyolokhu ebuyelele uthole ukuthi le bekade ekhona ubevele nayo inkingana, kodwa ubebekezela ngoba bengakatholani phela nawe masibanibani manje osumnandi ngalolu hlobo. Uthola ukuthi hayi usezolokhu efika njalo ahamba akutshela ukuthi hayi ngizobona ngedate ethize, uyangibona mehlo, hawu sengila ngicela ungivulela yibo yini manje, yini udonswe yileya nto, yilezi zinto lezi zombili kahle kahle zakho umuzi, yile nto yomuntu wesilisa umuntu wesifazane, ikona okwakha umuzi, ngoba uma kubheda khona lowo muzi uyaphela nya, ngoba ubobuka ukuthi umuzi noma ngabe kuthiwa usuwakhiwe, kodwa mase kunenkinga lapho upheliyani umuzi. Ke sizameni singabantu besifazane ukuzinakelela iy'nkomo zethu, siy'nakelele, singazigezi ngensipho, sizigeze kahle futhi sisebenzise namanzi abandayo, noma ngabe siphuza izinto ey'phuzwayo singade izinto ezingathi uma siy'phuzile zibe sezenza kube sengathi zinodaka. Wena wazi ukuthi umuntu bengabe ehamba lapho kumanzi khona uthole ukuthi kunesidaka lapho noma kunamanzi achithekela khona uzothi bahamba lothi ayifuneki leyo nto leyo. Uyabona bese kunjalo kusuke kungahambi kahle ngoba nawe qobo umnikazi uyazizwa ufico kwenyela ukuthi Nkosi ngazi ngaphoxeka-ke namhlanje, kanti nawe uyacabanga ukuthi kwenzekani kulo sisi noma kwenzekani kulo mama namhlanje. Aze kudlinze njengomuntu mhlawumbe ukuthi kade kusho ukuthi phumile uhambahambile kanti awukazi uzuye ndawo. Inkinga ukuthi awuyinakelele nawe kahle, kanti iyona nto ebalulekile ekudingeka ukuthi uyinakelele, iyona nto ejabulisa abantu besilisa. Bekuyiloko nje bengifuna ukuthi ngibazise wona abantu besifazane, kanti-ke angathi ubaba mhlawumbe uyahamba uyothenga imbiza uyazilungisa uzilungiselela wena usathola kwasibambelelo nje-ke
ukuthi nawe uphuze phela ube right. Uyayizwa lona? Uthola nje ziningi izinto ezithengwayo. Khona ngisho umuthi owenza ukuthi ube tight kahle, uyabo? Uwomise inkomo yakhe ingabi manzi. Uyayizwa lonto? Inkomo yakhe ingabi manzi ngoba abantu bengena angene uze uthi hey kwazi smooth kamnandi. Uyayizwa lonto? Athi mayeza nje kwena ukuthi hawu kwenze njani wemama uphumaphi kade uyephi kwenzekani? Uyaqala lapha hayi mina ngazi kanti ngempela wazi ukuthi kodwa uthini awunakeleli ngendlela awuyiphuzi izinto ezizokuklina zikhipha amanzi wome nawe intombi yakwena uthi nje gweqe uyabo ubabazi nje befika kwena jabule hey ubone njalo noma kuthiwa usuyiqedile igame hey lokho engibambatha hey hayi mama hayi kodwa hey yabona namhlanje ngathi ngiyadideka ngazi ngathi ngiyaqala ukutholana nomuntu wesifazane kanti uyayinakelela akaqala ukutholana nomuntu wesifazane siyazetholana nabo kodwa bangazinakekeli. Ilonto eyinkinga kakhulu eyenzakala kubantu besifazane. Ngiyacela abantu besifazane bayinakelele bathole ibambelele bathole neziphuzwayo uzokomisa umzimba wabo usikama amanzi lawa angalungile kumele aphume. Fanele ubumanzi benkomo yakho kube ubumanzi obufanele lobo ozothi musuthintiwe bese uthi nje kancane kamnandi nawe kwenze kuphela khona nizothi maniseni inkonzweni bese kushelela nje kahle hayi bese akufuneki lokho. Ngiyacela abantu abakwethu angisithandi babuhlungu abantu bese belokwane baliwa abantu besifazane kanti obani abazokwakha umuzi bese belokwane naniwe ngoba phela indoda ayikwazi vele kwakha umuzi yodwa. Ake nizame ukuthi ninakelele abantu besifazane. Ngizocela unazise ukuthi ngomhla ka-3 kuMeyi ngizobe ngiseGoli eSoweto Protea Brand Extension 2. Enye into engiyicela ngicela ukuthi bandla uma ngabe ukuthi uya-order uyafona ubuza ama-bank details sikunike makuwukuthi kodwa abhaliwe lapho. Mawusuwabonile usungabuza iprice ukuthi imalini ebese uthatha la ma-bank details ngcono ungabuza ukuthi azothi bani mangabe sekukhokha kodwa kubhaliwe konke. Mase-ke usukhokhile usend slip usuyasho ukuthi ufuna into ethizeni angithi vele usuyibuzile usuyalinda-ke kusukela ku-3 kuya ku-4 days ungafona-ke impahla yakho meseshilo noma usuyibonile message uqala musubone sekuphela zonsuku usuyafona usuyabuza ukuthi hayibo ngafaka ngosuku othize usuphelile u-4 days impahla yami ayikafiki ukuze sikubhekele hhayi usuqhamuka usuyathetha kanti nizigebengu. Leso sigebengu kusuke leso sigebengu phela hayi wonke umuntu kuthiwa isigebengu cha kanti nizigebengu into enjalo nje ukhulume nje lento ezozithinte lo muntu ingazi ugcina into yakho nawe sengikunika nihlasimbe mangabe ingakahambi isingasazokwazi ukusebenzela ngoba sengikunika nami senginentukuthelo ukuthi hey wazi wangidelela. Ayifuneki lonto bakwethu. Ngiyacela ukuthi siphathaneni kahle bakwethu nathi siyanidinga nani niyasidinga so njengoba sidinga kami ngiyacela ukuthi sihloniphaneni. Uma unenkinga nami ngicela ungibekele kahle inkinga yakho nami ukuze ngikwazi ukuphendula kahle ngenhlonipho nje nami ngizoku-athenda futhi ngenhlonipho. Uma usungithathe kabi sekwenza ukuthi ngehlelwe umoya nami ngigcine mhlawumbe ngingasakwazi ukuphendula ngendlela ekufanele ngenze ngayo. Ziningi izinto bakwethu ngisazozizwa ngisazontshela nizoyithola nonke nobaba bazothola okwabo kufanele bona okufanele bakusebenzise. Imiza yakhiwe bakwethu. Ngiyanicela-ke bakithi ukuthi-ke nivule amakhasi kagogo ku-YouTube, TikTok, Facebook ningene niseshe ugogo Mseleku. Uma kuwukuthi ufuna ukuza kagogo Mseleku awukwazi namhlanje ngicela unipha indlela. Ngena ku-Google useshe ugogo Mseleku uzoyongena khona galakaqa kagogo Mseleku uthi nje navigator yakho uthi gogo Mseleku izokuthatha ibeke igcikeni kagogo Mseleku ufike uyothenga yakho uphuma uhambe. Uma ngabe kuwukuthi uyaphosela kuba nanemali engenayo yokuphosa ngoba le plastic esithengayo iyabiza vele nayo. Kukhona uthola kuneplastic 140 khona iplastic 100 so nathi leyo mali siyishada kuwena ungathi into mawuthi 500 bese ngithi mina wena uzofaka 500 bese ngikutshela ngithi 500 plus enza lokho wena ngoba mina ngibona ukuthi impahla yakho ingakanani ukusho impahla ezofakela yona ilasitini plastic ongakanani. Siyabonga kakhulu Makhosi Thokozani Makhosi amakhulu siyanithanda kakhulu siyabonga.